Washo umngane wami ukuthi sengishime ngedwa. Wena since uthi usuthandana noSakho. Eyi, kuyomele ngikhuphule amasokisi nami manje. Kuyakuphoqa-ke wenkabi yami ukuthi unyuse amasokisi. Otherwise sothi sidla thina, nina nibe nibulawa indlala. Hayi kodwa mina ngikholwa ukuthi ibamba ngempela le ngane. Wena ngiyakusola nje ukuthi udlala ngami. Wena ungabamba ingane nje wena unje. Yazi wena ungitapa kancane wena. Awungazi ukuthi ngubani, uyangeya. Ngundumiso kayi-one ke mfana mina ngiyayibamba ingane. Sakhuluma washo waqhamuka. Hayi ngizobe ngizwe lento ekhuluma ngayo. Hawu ndoda. Cha buka phela ungambuzi ndoda, ungambuzi. Hawu kanti wena yini nto ubungigingqelani kanti? Cha kahle ndoda ungambuzi yini manje? Hawu esakho awudlwelani. Yini ndaba? Ngibizelani? Hawu Sakhu, wazodlula ungasasibingelelanga. Ngibe ngihleli nesoka lakho. Isoka lami. Uthini kimi wena mfana? Ukhuluma ngani vele? Wamphika manje. Hawu mfethu, kanti wena utheni kimi? Wendu, manini mina nawe sesijola. Ungijwayelelani kabi? Hamba udumisa amanga ngami. Ngangidakelwa mina wena mfana. Lenkushela le. Kobe ngiyagcina lento engiyizwa namhlanje. Kobe ngiyagcina. Uyabona into efunayo. Uyayibona, uyabona wena. Awusiwe, awusiwe umngane iqiniso. Bengikutshelile. Usuyaphi uzokuphinda futhi. Sakhe. Sakhe. Ngiyaxolisa ukuthi ngivele ngiyisusele ngawe. Ngithi uyintombi yami singakaze sikhulume ngisho ukukhuluma. Indlela engiqeda kuzo ukukhuluma ngayo laphaya. Bengingalindele ukuthi indlela wena ongakhuluma ngayo. Indlela engikwazi ngayo nendlela obukeka ngayo emehlweni ami ayikuvezi njengomuntu obungakhuluma ngayo ngendlela okhulume ngayo silaphaya. Indlela engikhulume ngayo ukuthi lento engiqeda kizi iyanginyanyisa. Nakubona kuthiwa nginayo nje indoda ibizothini futhi sizothiwa ngijola nawe. Mana ngingaze ngikhohle iphi ke le ndlela engibukeka ngayo nongazi ngayo. Siyazi ngoba phela wena wazi konke. Sakho, awuzibheke nje ukuthi unjani. Umuhle, unebala elihle, unesikhumba esishelelayo, unyathela ngabantwana, unezinqa, u-right nje, awushodi ndawo. Akugcini-ke lapho-ke, unenhliziyo enhle, unomoya ophansi kamnandi, uyahlonipha. Awugcini futhi ngokuhlonipha abantu, uyayihlonipha kwawena. Uyayithanda futhi. Hawu Ndu, engaze ngiyibone yazi le ndlela ongichaza ngayo. Empeleni Sakho, sekuneminyaka inhliziyo yami isejele. Isejele nje yingenxa yothando lwakho olugcwele la ngaphakathi, lugcwele liyaphuphuma. Kodwa-ke manje ngenxa yokuthi ngiyigwala, angikwazi ukuyikhulumela. Kuphoqelekile ukuthi le mizwa enginayo ngawe ngiyivalele. Njalo uma ngithi ngizokhuluma nawe, ngivele ngibanjwe yigwababa, ngingazi nokuthi ngiqale ngaphi noma futhi ngikhulume ngithini. Ngigcine sengikhuluma nalokho engingakuzele. Nakho-ke sekwenzeka iphutha. Le mizwa engaphakathi kumina egqumeke ejele, seyeqa kuleli jele kulona. Yagcina seyenza ngitshene nanangiya umfowethu laphaya ukuthi kahle kahle sengithandana nawe, usungiqomile. Kumina Sakho kade waba isithandwa senhliziyo yami. Engikujabulelayo nje ukuthi namhlanje ngikwazile ukuthi ngikutshele ngendlela engizizwa ngayo ngawe. Ngikhululekile ngoba usuyazi kahle kahle ukuthi ngizizwa kanjani ngawe. Sakho, ngicela wamukele inhliziyo yami enothando lwakho, bese nawe unginike eyakho, ngikuphathele yona njengeqanda. Ndu, cela ukuthi lolu daba oza nalo njengamanje bengilidlela amathambo engqondo, ngihlaziye kahle. Cela ukuthi ungiphe inamba yakho ukuze ngizokwazi ukuthi ngithole i-feedback ngokuthi ucabanga ngakho kuyayijabulisa yini inhliziyo yami. Hhayi kanti asikho isidingo. Cela ukuthi kube yimina othatha inamba yakho. Khona uzokwazi ukuthi uma ngikufonela ney'ndaba ezinhle ngawe. Uma ngingakufonelanga-ke, xolisa umoya wakho. Oh, okay. Okay, iyona-ke le namba yami. Iyafoneleka futhi iya-WhatsApp. Uhambe kahle uyezwa. Ehhe. Hayi madoda. Hey bengazi nkabantu udlala kanje ngenkotha. Hey wena. Angazi wena ndoda kwenzakaleni ngoba lo muntu sengimsaba isikhathi eside. Kuyinamhlanje nje ngiqhathwe wena. Eyi wena. Wena jabulela ukuthi ngikusizile. Hhayi, asithembe ukuthi uzokufonela ngoba ayi cha. Ngiyayithemba indlela akhulume ngayo. Awu suka mina tata. Hawu, ubani-ke manje lo osefonayo ongaseviwe? Hello? Ngiyethemba uyaphila Ndu. Usakhulu lona, ngidinga usizo lakho lapho. Ngidlula la enhla kwakini, anginayo nento yokufona. Ngicela sidibane la esigqeleni samanzi. Enhla kwakithi? Hawu, useyivalile futhi. Usakho madoda. Sawubona Sakho. Yebo unjani? Ngiyaphila mina ngezwa kuwena. Kunjani? Hayi ngiyaphila nami. Hayi, kuyangithokozisa ukuzwa lokho ukuthi uyaphila. Manje fonini uthe kunenkinga ekuvelele. Zithini kwenze njani? Oh about that. Hayi bengifuna uphume nje usheshe uze fast kumina. Yazi nje lokho ngikhulume nawe izolo nje akwenzeki lutho. The only thing ekhona emqondweni wami la magama ashilo kumina izolo. Lube ngisacela ukukunikeza ithuba sibone ukuthi lo budlelwane bethu busibekaphi. Oh, sorry madoda. Ngiyabonga. Ngeke ngikwenzele phansi uyezwa? Awu suka nini. Ish. Hey, hayi wena.